Angilibhali ligama le inorganic molecule. Uma bethi inorganic chemistry sisuke sibheka lezi zinto lezi ezingenayo bani ucarbon. Laba ke bayi exception kwi-inorganic chemistry ngoba abangeni la ngoba kanjani abanawo hydrogen. Uyabona? Ngiyadlula ke lapho. Asibuyele ke manje kuma organic molecules. Sesibuka ukuthi ahluke kanjani ke ama organic molecules. Ama organic molecules njengoba sengishilo ngathi kufanele no carbon no hydrogen angaba khona amanye ama atoms. Buka khona lama organic molecules ano carbon no hydrogen kuphela. Ngangizwa ano bani ano akhiwe ucarbon no hydrogen kuphela. Uyabona nje le khona hydrogen no carbon kuphela ayikho enye atom ekhona. Lawo ke anjalo siwabiza ngani ngama hydrocarbons. Hydrocarbons lawa nawo useyiwona ini ama organic molecule kodwa lawa sikwazi ukumbiza nga hydrocarbon even though ekhona ucarbon bekhona no hydrogen kodwa kunalo ya Br kwi-organic molecule kodwa njani uno Br ubromine lapha therefore asesiyona hydrocarbon kodwa iyona ini i-organic molecule. Ukuhloka uqala lokho bese kuzoba khona ke ukuhluka ke esikubhekayo kakhulu esikutadishayo. Ahluke kanjani lama organic molecules ke manje sesibonile sikhona ngama hydrocarbons khona ngasiwona ama hydrocarbons. Ahluke ngalento esibiza ngani nge-functional group. Ahluke ngani nge-functional group. Yini functional group?